Mhlanje Nkosi yami ngiza ngolunye unyawo abahlali and ngiyathembisa ukuthi-ke Nkosi yami ngiyazazi uyangibheda phela ngishone ngapha nangapha nizongi-collect nizolo ningi-collect-ile ningi-collect nithi hayi phela usiyabheda. Uphelweni-ke namhlanje uza noma abuye emendweni asithembe ukuthi ena khona abazozuza ngalolu hlelo esiza nalo. Bekade sinalo ekuqaleni kodwa-ke umuntu befika ayikhulumela isitolo sakhe. Namhlanje uzobe exoxa nami uphele achaze ukuthi hayi mina ngahamba kanjani nami ngimbuze umuntu agonyuluke kusizakale nabanye abasafuna ukuya khona njengami. Namhlanje ngihamba nesihambeli sethu namhlanje umama ngicela uzazise mama igama lakho siyakwamukela. Sanibonani ohlelweni, ngiyabonga ukuba sohlelweni. NguLulu ngwakamncwabe eMaritzburg endaweni yaseSinathingi. Okay ma PMB. PMB. Siyakwamukela. Uma uya emendweni. Yebo, hayi ngibuya khona bandla. Ubuya khona? Ngibuya khona. Angishiswanga ibhodi lasemzini lamamizala noSqueezer cha. Ngashiswa yile ndoda nezingane zayo. Awu. Yebo. Zabhajwa kwezudlayo. Zabhajwa kwezudlayo. Zazilandwe ngomuthi wazo. Okay mama awusilandise-ke siyi-country ukuthi nakwenzakalani Nkosi yami le lapha mina ngifuna ukuya khona ngamandla ami ngenhliziyo yami yonke. Okay, akuzange ngithi ngifike ngikhula nje ngabe ngifika ngigana lapha cha. Ngiqale nje khule kahle nje ekhaya uma housewife ubaba principal sikhula nje kahle si-right nasi njengey'ngane zonke ezalwa uthisha until kwazoba khona lesi sikhathi sodlama ama-80s khona iy'khathi zonkatha no-UDF. Ubaba-ke wajoyina-ke naye waba inkathi enkulu kangangoba ekhaya kwakugada ama-ZP. So ngaleso simo-ke sasingasakwazi kuhamba ndawo esikoleni edrobheni ndawo. Ngathathwa-ke ngayohlala kasisi wami eKranskop eNtunjambili ushadele khona usisi wami unesi khona. Ngahlala khona ngafunda u-standard 7, u-standard 8, u-standard 9. Thema ngika-standard 9 wawu-form 4 ngaleso sikhathi lo su-grade bamanje grade 10. Grade 11. Okay mama. Yeah, grade 11. Ngathola i-boyfriend ngaleso sikhathi sazwana nayo ngokuhlohlana njalo ukuthi awu sumdala kangaka wena uJohn naye bekhaya siyahlolwa. Hayi nathi siyahlolwa kodwa uyakwazi ukuthi uthandane nomuntu nixoxe noze nilale ngalesa sikhathi. Kusho ukuthi ngoba nami-ke wangilutha-ke nje ngoba nobuntombi bami bathathelwa le esikhotheni. Hawu. Ngoba ngaphuma kasisi ngumuntu oyimfule ntambama sekuhwalele kanti ungilindile. Hawu kwaba ukuginqwa kami lapho. Lolo suku lwabalunya ngiphindanga ngamfuna kanti sengikhulelwe. Khulelwa-ke sisi ngalo ngisifihla ngiye esikoleni kanti kusofika isikole kudlalwa i-netball ngikhumule ngithi ngiyagqoka izinto ze-netball angiboneke uthishake angiyeke ngidlale ngiqede makubizwa makuphela umdlalo angibuza ukhulelwe ngithi yebo. Uyazi usisi wakho ngoba bemazi usisi ngithi mina cha akazi. Phuma isikole angiphelezela ayotshela usisi ukuthi ngikhulelwe. So-ke qala kwakunganje manje ukuthi uma ukhulelwe uyaqhubeka uyafunda kufanele nje ushiye isikole. Ngashiya-ke isikole-ke usisi wayeseyobikela uma wathi ngixoshele yena lapho mina ngamthuma ukuthi ayofunda. Uma ube street-ke nje bevutha ethi bhe. Manje ngicela ukubuza ukuthi lo wesilisa ukhona yena la? Ukhona lana. Usiyalwazi udaba. Okay ma. Yena uselinda ukuthi nje ekhaya kuzothiwani. Ngimtshela ukuthi ekhaya ngixoshiwe. Abese engikhulumela nentombazane eyayisihlobo sakhe kodwa yala eThekwini kweyasemlazi kodwa ifunda laphana naye ibalekela udlame. Ayathi nomusa sizohamba makuvalwa iy'kole ngama-10 days ngoba ngaxoshwa kuzoba uSeptember. Maku-10 days ngizohamba naye ngiye kubo. Abazoba nankinga kubo ngize ngibelethe kubonakala ukuthi kwenze kanjani. Ayahlanganisa imali umfana uma wakhe wayesebenza eJaldini eGreytown. Aye nguma wakhe eGreytown ngithatha imali sigibele ngibuye ngize la eThekwini. Ngihlale la eThekwini ngoJanuwari ngibelethe. Ngiyakhumbula ukuthi kwakuJanuwari 25. 1990 ngibelethe intombazane. Ngihlale-ke kulomuzi ngihlale ithi ingane mayisila ko4 months ayiqale kushintshe manje la ekhaya. Thiwa insipho iyaphela uyawasha amanapukeni ukudla sekuyafihlwa izinto. Hayi ngimbhalela incwadi ethi asibhala thina kuqala ngibhalela incwadi ukuthi isimo sikho right la nawe usathumela lutho.
athi ene imali azoyithumela uzoyiphathisa ematekisini ngihambe ngoyilanda eyokuthi ngibuye ngize lapha kubo ngizosho ukuthi kwenzakalani. Mangicebuzo nje encwadini incwadi banibhala nanibhala nifaka istembu bese iyahamba. Yebe iyahamba Nivele ihambe nifake eposini. mhlawumbe 2 weeks sifake eposini. Oh. Bisiyobizwa esikoleni. Iyobizwa esikoleni salapha. Yena ngoba phela wayehleli lana esebenza yayibizwa kuphi lapha hlala khona. La ihlala ezinye zayiphuma ejaldini lama wakhe ezinye zayiphuma esikoleni bamphathele. Okay hayi okay maqhubeka ngifuna ukwazi kabantu. Yebo. So kayithole ke incwadi ngimtshele ayibhale naye aphendule athi ngizophathisa imali ematekisini ngosuku oluthile ngoba nami into engiyitohoza la iyabheda. Ayiphathiseke imali ematekisini ngigibele sihlangana eGreytown. Ngifike early nje kodwa wazaqhamuka ngo7 ntambama ngimile nengane la iyakhala iyancela ibele sengilambile. Haya ngithatheka ngiselokishini eGreytown kubo. Fike kubo ke bangu hawu nangi intombazane yethu kufishane njengabo basho nje basho kayi ngamukeleke ngihlale kahle la. Bese kuthi ithi isina 9 months abe kwi-car accident. Eshayiswe imoto. Jehova. Alale esibhedlela nje mhlambe isikhathi esihlaba 3 months 4 months waphela. Abuye eseparalyze ngenzansi. Sihleli esihlalweni. Ngimnese wayeumuntu onenhliziyo encane ke nonolaka engafuni ukudla nje. Engafuni nabantu ehlale ezivalele. Kwaphela unyaka ke washona. Meshona ngahlala la ekhaya base bethi la ekhaya kuba ube khona omunye umfana ubuzongenwa ngithi ngizongenwa kanti ngilotsholiwe yini. Hayi ngihlala ke la sengiyabamba emajaldini sengingane yala ekhaya. Nalo standard 9 wakho na. Nalo standard 9 wami nginawo. Hlale ngalesikhathi eshona ingane na 3 years. Ithi mayisina 5 ngithi mina ekhaya ngeke bangixoshe khona lento ekuthiwa indodana yolahleko yabuyiselwa ekhaya. Ngiyekhaya mina manje. Gibele ngihambe ngiyekhaya. Ngisaba ukungena mase ngifikile ekhaya ngiye komunye umama kaZulu ngifike ngithi mina uthini lo mama lo Manxele athi usavutha namanje. Hawu iminyaka emingaka. Ngithi mina sengiyasebenza wemakabongi manje bengingakwazi ukuthwala imali nginayo. Cela ukushiya lengane ngiphinde le drobheni ngiyothenga khona ngizongena nezimpahla. Ngahamba umphela. Hayibo. Ngiyazi nozoyithatha ayihambise ekhaya. Hamba umphela yakhula ingane yakhula ihleli ekhaya ayingazi ngashonaphi isimani khonjiswa izithomba ngazi noma isangikhumbuli yini kahle. Okay. Uthi uyabhunguka futhi ekhaya. Ngibuye ngabhunguka. Angithi ngangixoshwe ngisasaba ukuvela. Angazi fanele ngenze njani. Ingane kusho ku95 loyo basina 5. Sina 5. Ngibuye ke ngizohlala la edrobheni la edrobheni senginabantu engibaziyo ngisebenze la edrobheni. Ngithola umsebenzi eBhusha ngiyasebenza eMandiyeni 626 angithatha amandiya ngohlala nawe eFingamu ngilala egarage ukudla iplate lami lihlala eminyango yimina ozoziqoqela lona livumelekile uhlala ekhishini yabo lento yakudala yobandlululo nawo kanti ayinalo hawe mana manje ke wona hlaleke iplate lami nenkomishi nespoon sami kuhlala lapha evrandi fanele ngiqoqe mina ngizokubeka la egarage nayi nemoto iyalala ikhona lana yacinana upetrol kuyanuka kodwa waphela u5 years ngilokho ngikhona lapho ngisebenza ngibeka imali until ke kuze kufika umunye umama uzothenga eBhusha athi unayo indawo angangihlalisa namanye amantombazane hambe ngiyohlala ke nalamantombazane ke siyarenta la 160 irent ngangayazi ukuthi imalini kodwa ngangikwazi ukuthi umuntu eyedwa ukhokha 160 bayayithola ke nenyama makuthuka anikezwa ke inyama ayangilanda kaMandiya Sunday ngisebenze khona kodwa ayikho imali ngihola ngizonikwa nje isijumba nasamathambo amhlophe qwa kodwa Nkosi yami asuke selokhu nje ecece ubani yiyo lamanje aseke khishiwe phela kukhishwa inyama yeminzi mithi yevorsi lawo mathambo kasalayo ke hola lawo mathambo ke Sunday nango Christmas ke fanele ngibe khona makudiwali laba baserebhethe udiwali ngiyobrasa lezi izinto zabo ngiyashukusha ngilala khona ke lapho kodwa imali ayikuthi iyashintsha iyafana nje mawushisele izinto zabo abayijijayo usari uyokhokha lokuthiwa wawuyimali engaka Jehova sebenza ke Mandiyeni hayi 5 years waphela 5 years yini ngoba
ngitholene nalo baba lo engibuya kuyena ngo-2000. Ya, 2000. Siyazihambela nje umsombuluko, sengishiyile Mandiyeni ngikhathele, awafuna ukunyusa imali. Siyaziphuzela nje sihamba saphuza emgaqweni. Senicule kwekaFaro ke manje. Hawu strong. Nangesikhathi sengisebenza khona ngase ngiphuza ngeke ngifike ngomsombuluko nje ngingakwazi ukwenza ilutho. Hayi ke ngomgqibelo kade sigrufu ubusuku bonke. Ngomgqibelo libuza into yayo okay ngithi mina usolani. Nenkengane. Ngisebenza strong ke futhi mase ngiphuzile. Korobha ayikho into engayenzi. Phela bengivimba benomfana ukuthi ngingayi kusika inyama ngoba ngase ngikwazi nokusika inyama sengifundisiwe umshini. Saphuza ke lana akusenandaba namsebenzi lowo uyarenta orentayo ongarentanga karentanga. Sihlangane ke nalo bhuti sekuseni nje o10. Ekseni. O10 umsombuluko. Ha lo bhuti. Hawa ningishayise bosisi. Hayibo ucela niphuze yini? Cela simphuzise. Simnike. Hayi, ngikhona mina la esibhedlela ngisenza la esibhedlela eDington. Awu, nangu ugqoke nebhantshi elimhlophe. Hawu. Usebenza phi lana? Hayi ngiselondolo. Oh, hayi manje ukuthi bengithi ngiyothenga ugwayi i-tea time. Hayi simshayise nokunekani lomunye nomunye. Hawu bese sithina athi uzobuya emini ngithitha ngelunch. Sihlale sirelax ngelunch ukuthi hayi khona umuntu ozosiphuzisa nathi simphuzisile. Afika umuntu aphethe lutho. Hawu manje wenze njani? Hayi ngizonibona. Pho sikhipheke manje efrijini semphuzisa. Ntambama mayishayisa ngo4 adlule la. Hayi sikhulume manje lento. Lo muntu simphuzisa ekseni samphuza saphuza futhi manje. Hayi ithini into yakho phela inyanga iphelile. Ziso3 namhlanje. Akanamali uholile. Thiwa ene unukho ntombazane ke yinekhanda eligxabhayo nombuze wena. Athi no. Hayibo ufike nalona. Ngithi mina ufike nami mina. Ukuthi ufike nami ngithi na afika nami ufike nathi sonke singene naye sonke la endlini. Ahamba anyamalale uLesibili uLesithathu uLesine uLesihlanu aqhamuke. Simbuze uqhamuka nani? Hayi bafethu ngixoleleni mina ngisazonimanzisa mina ngisazoba manzi te. Nose. Hawu kanjani? Ngihola nge15 mina. Akekho umuntu ofuna ukukholwa yilo 15. Hayi ngithi mina asulinde ndo 15 kodwa asulinde ngokuthi yena akafike ngawo. Angafiki nje zonke lezi insuku. Ngomele nimenzele ibill lezi insuku ezikufana ne15. Kusho ukuthi akayanga kwasemsebenzini ngoba wangena ekseni ngo7 ikese elibekela ibhodlela libambe kanje. Sasikikize. Umuntu wethu. Hathi ngiyangibona ngihamba khona. Beningangithembi nini? Ninjani? Ayitho umuntu wethu. Kwakusekhona lento ekuthiwa omkhulu Bey. Umkhulu Bey. Bekeke la utshwala ke hayi simkhuhle kuphele lelikesi kulandwe elinye. Ulesingaka kwesholo kulesine kuba uLesihlanu la umgqibelo la. Ngasonto athi uzile nje la kuthina kodwa ubefuna ukuzosithatha siyobona endlini yakhe. Unendlu kanti phela. Ngino4 room wena ukhomba mina. Ngikubona lokho ngifika nje la wena uklinayo ophekayo wenza yonke into. Ngakwenza umfazi wena. Wasuba uSinderella kanjalo. Ngishonela uma wengane mina. Encane no9 months. Umfana una12 baba afana bobabili. Ngifuna umuntu ozobakhulisa ngiyakubona wena ukuthi wena. Kade ngigaya izulu. Ngakutshela lo mama ngathi ngifuna ukukhombisa umuntu. Wena ke loyo. So wena waba uSinderella kanjalo. Isicathulo sakunela kanjalo. Kusiyami Jehova. Sahamba ke saya khona masifika. Ocala lo muntu behole ngolesine. Sifika la kukho gesi. Kukho kudla, kukho lutho kuvaleka amawindi, akuvulwe amawindi, bahleli nezingane uyashuka la insangu uyabhema nabangani bakhe. Kukhona leyo mfana iyadweba iartist le nenye ishila unyawo lana. Isilonda singakanani iyagodola. Hayibo ndoda. Wafike wasobabonisa ke wena ikhona. Wakila. Saklina sonke la kuthi 4 room wakho lo sebenza eDington ama benefits now 4 room. Hayi nami ngawubona 4 room ngabona ama benefits. Wayibona usume emsudla idown lephi. Washona ukuthi une medical uzongifaka izinyo. Yasibona zonke lezo zinto. Ufaka nezibuko uzozishintsha lezi uzofaka izinegama la emaceleni. Nkosi yami. Ka attractwa nje ngezinto hayi ngahlaya. Hayi sangalala ngalelo langa.
sahamba ngesonto bomsobulo lesibili lesithathu wadlula wangithatha. Hayi ngaqoqa-ke nami manje sengiyakuforum kwami. Hamba-ke hayi ngahlala-ke ney'ngane naye zangithanda. Wahola ngeyi-15 ngacela imali sathengela iy'ngane into zokugqoka. Kwanje kwabangathi kuba right. Ngizitholane uJune, kwakuJuly, kwawu-August, September, October, November wabhonasa. Uzalwa ngoNovember 7. November 15 wabhonasa, wahamba waye ekhaya. Sengingena kahle nami manje ekhaya sengingena ngokuthi nabantu abezayo. Abakuboka le ngane hayi, uboka le ngane bashona base bazilutho. Ubuhlungu omngaka nje ubuzwa wedwa. Awu cha wabuzwa ubuhlungu. Hayi wakhokha nje kahle wakhokha wabona ukuthi ufuna ukusheshisa wenza iloan siqeda izikweletu wangangemkhokhisa izikweletu ayenazo ayinoma shonisa inqwaba ikhadi lakhe lingahlali kuyena ne-ID. Base bekuzonda ikufa. Hey. Hayi ngaba right hayi no sisi bayakhona bakubo bazongibona bangithanda awu uzovusa umuzi kaMazonto shothi kwakuMazonto mama wayela. Hayi ngahlala konakala ukuthi ngikhulelwe nami 2004 ngoba ngifike 2000 la 2004 ngikhulelwe ngizala ingane ngoJuly 11 intombazana. Ithe ila ko 5 months hayi kwaqala induku. Yawuchitha inkonyana umuzi. Kancane ingane zami uyifuni wena. Hawu angisayifuna njani ingane ezikhuliswe yimina uyifunweni ingane zami. Hey nina fanele nifunde ukuyiphekela. Uyabona lo dodo ohleli la ngeke uzuniphekela unizala unandaba nani. Oh Nkosi. Hayibo aseba strong kanga ngamagama ngenzeni. Awazona ukuthi wenzeni ihlaleleni lehlele eminyango. Ngithi mina uyihlalela athi ke lo mdala enuthe sitshontsha imali yakhe. Nayo kaTshuthi wayesenokhondo lolu. Kuhambe athi uzotshela ingane zakubo lo mama lo nengane umfana nentombazane ayizithole emlaza before yena. Umfana uboshiwe ushona unini uboshiwe intombazane ikhona seMayville. Sephumile kumfana useyeza kuzobona ngizobona lo mama okuthi uhlukumeza ingane zasekhaya. Hayibo. Hayi izihanje indaba ngama social worker namaphoyisa na. Ngiyahlukumeza sengihlukunyezwa izingane nendoda konke manje lezi ngane ziyafika la maze ngifica izingedwa zizongishaya. Umfana nentombazane. Ngibuye ngimtshela ade abakusukeli. Bese ngithi mina yazi yini ngcono ngivele ngihambe uyolanda ukukhokhile ekhaya kusekhona basaphila. Hayi kube ngathi iyaxoxa kubizwa abakhonge kubizwa umndeni ixoxe hayi. Lezi ngane waye angazithathi lo sisi ngoba uyasihlukumeza. Athi lona ngeke akwazi ukuzondla naye lezi ngane ezinoyiso senza under government fanele mina ngifuna ukusala la ngidlela imali ngingedwa. Ziyekeni ingane anginankinga nazo. Khulunywa indaba bangathi iyalunga. 2004 2006 ngiphinde ngizale. Sengizala umfana manje. Yena akanayo intombazane uyiqale ngami la. Zonke ingane ezingaphandle zabafana nalezi ezo2 ngizala umfana. Qaleke manje useyaqonywa sekukhona lesibili. Useyaqonywa useyashaya. Uphekile. Nivala eminyango nikhiye engafikile. Ngqongqoze meyingena ungena ngami. Nivalele la eminyango nifuna ngibanje inkunzi amadoda akho yikho ukhile la ashaye. Ithi mina hayi kuzoba ngcono ngakusasa akasayazi leyo into. Hayi ke yaba yeye iba wesinto. Wafika nesixuku samantombazana bathwele utshwala. Ho kuyangena kwami la ikhona la kwami nawu lo doti lo benginitshela ngawo ngayicosha lento lapha ePoint. Hawu sengaxoshwa angithi uyakwazi ekhaya wena njengoba uphuma ku big house base bekudelile nakini. Hawu bakunikela nje kumina ngikuthathe ship ekabi wena mangawulanda imali yami ngafike ngiyithole nje. Hayibo ndoda. Hlaliwe ke kuphuzwe ke la kuphuzwa yabanje wakuphuzwa la ukhona nayi la. Lokho ethi baba ngilalaphi? Hayibo. Hayi khula amanzi amancane se-early. Hambe ngimbize. Manje lothi baba ulalaphi athi ufuna ngikutshele umuntu wami lo. WeJehova. Uzolala la ekamereni lami lelo ngibizele kulona wena ungabe uqoqa uya ngale ekamereni lezingane. Ngithi kanjalo nje athi kanjalo. Angabe sengiquleka 44. Uqulekiswa yini? Oh. Lokuthutha phela immigration. Dale ngibuye ekamereni lezingane ke. Hayi yabo manje isibhaxa sasesikhulu sokuthi ngithi mina mhlawumbe bekulungile lo yanoyet manje musu bashintsha mina ngizophumela zonke izibi zetheku mina ekamereni kusasa kufika lo mina fanele ngiphekele abantu besifana athi uzopheka
Lokhu kudla ukuthengi mawuholile wena ubuya ungenamali mawubuya unemali ubuya namantombazane. Kodwa i-first stop yakhe isemabhodweni. Uthi ukudla kuqhamukaphi? Sengiyasebenza ngaleso sikhathi ngi-security. Athi ukudla kuyini nje ukudla i-toilet. Mina ngikhokhela umuzi ibhondi. Yazi ibhondi wena nje ubumantshengelani. Wejehova. Hhayi, ngithuleke bese ngibona uba le mali ayikho. Nalezi ezami ziye-crash. Ngihola 2.5 la ka-security. Sebenza ePavilion. Hamba ngey'nyawo. Ngidayisa insangu. Hayi, ithenga insangu ihamba. Lekelele futhi naye. Ekuyigoqeni, ekuyiklineni, ekuthini. Iyona nje simgibelisa, isisondla. Makufika amaphoyisa ukito sizoboshwa akufanele kuhambe mina ngoba makuhambe mina ngizoboshwa ngize ngiyofika eWestville akazi ukwenza imizamo kungikhipha fanele kuhambe yena mina ngenza imizamo la yokuzama imali ngiyomlanda nezingane zasezazi baba kuhamba wena ngeke umlando ma seni teamwork vele manje khona la nezingane seziyazi makuqhamuka nje iveni nangukito kusho ingane iqala sikito manje ukito wakubani-ke amaphoyisa kaKito eKhethomen uKhethomen kuthiwa ukito ya nangukito sesiyothatha-ke sijikijela lapha erufini phezulu ngoba usilinga awukho sijikijela lapha kwigiza-ke bese siyahlala-ke siyabalini mhlawumbe bafice loyo kohleli naye emaphaketheni ahleli nawo ngoba unenkani leso stop esodwa noma ezimbili bahambe naye ngihambe bapemela khona bapemela la kukameshenka phela okay bhenyelwa la bangigoqela bangiklinela bayagoqa cha bandla yangisebenzela insangu ngoba osofa ngaba nabo istofu ifridge seyithathiwe lezi impahla ezathathwa lo ntombazane hayi-ke ngabona ukuthi akungisebenzeli sengishawa sekangishaya manje angihlanganyele nalezi ngane kufike intombazane hlukumeza izingane zama wena ngishayabo nje la nginengozi la ngiyibona istin lesi Jehova manje bese bekuxathelani ngestin ngihlukumeza izingane zakubo kanti ukito ungasebenzi ziyantshontsha yena lo baba lo bese ne-protection order athi ephuma amaphoyisa ehamba emtshela ukuthi une-protection order sokuba abe ngishaye bethi amadoda akho ubufuna ngithatha ngibopha khona uzolala nawo biza umndeni kujike kufane kwahamba kwaphuma into ethi kubo angeke aze akuyeke ukukushaya kuvuka lento ukuthi washaya uma waphuka ingalo kwathiwa kenza inhlambuluko akangayenza so isandla sesidlulile uma wakhe wamqalekisa washaya uma wakhe waphuka ingalo wagodla ingalo kanje isiqalekisa esingaka yebo ngophela manje yazi njalo izizono zoyise zokuwela kubantwana ngabonga ngathi kusho ukuthi mina ngizophuma ngesidumbu la mabe bekhuluma kanje osisi bakhe bathe kufika esikhathini sokuthi sikutshele manje sikwiza ukuthi yena asazi ukuthi isixazululo kuzoba yini ngoba lo muntu lo wenza kanje njena waqalekiswa kuthiwa akazokwenza inhlambuluko ekhaya akafuni ukwenza inhlambuluko so-ke asazi ukuthi ufuna ukuthatha sephi isinyathelo ngoba manje ubuya sibhedlela ngiyingozi la yabo nje i-ID yami ngakhiphela manje inebhandishi la ingozi yayila ingozi la umphini wepiki hayi cha ngibonile manje ngicela ukuzwe mama ukuthi ngoba phela uthina laba bantu besifazane wayikhipha ekamereni lilale ekamereni la lengane bese kulale bavuke bageze bahamba kusuka abantu mhlawumbe abaphuzile amantombazane nje ayeyiphuzela idakelwa njini ngiyathemba ukuthi mhlawumbe noma benza inkonzo yocansi awubezwa ukuthi sebeyitika noma uvele uzumeke hayi angazi ongezwa kune-trauma kuleya yinto i-silence in court kune-trauma kule nto kwakwenzeka kuzwakala kwakwenzeka kuzwakala nje walokhu nje kanjani kuleyo yini eyikwenza ukuthi nje angeke ngivuke nje ekhishini ngiphuza amanzi ngibuye ngihlale ngivula i-TV ngibuka into engingayiboni i-TV idlala buye ngigame ekamereni ngiyibuza ukuthi ngenziwani ngenzeni ngimenzeni lo muntu sengizela iy'ngane ngangingasaphuzi emveni nje kokuthi aqala lobole ngayiqoqa nami ngoba sengumfazi ngabamba isimile kwase kuba yileyo nto nje ukuthi nje emaphathini noma amadili yabo ushintsho dololo hayi alukho futhi umndeni washo wathi ngeke libe khona masebekubona babenze njani mhlawumbe sebehlangana nje nawo wahlangana hayi ngangavamisile ukuhlangana nabo kodwa sinamazi angahlangana umuntu ongenza into ebuhlungu uzomenzani angazi ezihleze ngiyibuza yazi even ex yami nje maningi kodwa yazi angaze awuhlangani naye
Angazi nani nishonaphi guys mase sihlukene nenze njani. Angisaniboni mina kanti. Mina ngiyemfuna umuntu ukuhlangana naye angibone ngiphicaphile yikho ngingafuni nje. Ngijabule kabi mina wangibunja ama ex amaza ngazi. Nikubani veleni guys kanti nenze njani manje. Bakhona nje abantu abathi enekushubile ama ex abuza impilo. Kusuke kwabanjani labo. Ngibona khona la inkundla zokuxhumana. Angikaze mina ngahlangana ne-ex akaze ngihlangana naye ngomzimba wayo ukuthi ngihlangana naye siyabhampa akaze umuntu ongenza into ebuhlungu ngoba wangenza into ebuhlungu awuphinde uhlangane naye nami nangahlangana. Angazi nje ukuthi ngangaba notice futhi ngiba ngangenandaba hayi kodwa nabo. sanadlala nogela omunye owayejona no baby dad wami oqala owantshontsha ipasi lami wantshontsha ipasi lami wayofraud. cha wayengafraud wayelintshontsha nje ipasi liwile ngibuke uyobhalisa iqolo wasentshontsha ipasi lami ngathi ngithi ngiyabona ipasi alisekho umqondo kodwa ngokuthi umqondo futhi yabuya ipasi lami afice selinamathisele eposini selinjani njani wahluleka ngisho ukuthi ubelithathela ini I think yanethe imvula waqosha nje selilahla hey yazi ngambuza nje futhi ngimbone nge16 ngathi wegela wawusaphi ipasi lami isona ke umuntu owangise ebuhlungu yena uqala umbo hayi mina bengingababoni bandla nje ngicela ukubuza manje yagcina ke indaba yenze njani ke hayi yabona ukubuya kwami esibhedlela la ngabona khona mase besho kanje usisi ukuthi ene lo washa uma waphuka ingane kusho ukuthi nami usengilalisa esibhedlela nje uzongibulala ukulandela la ngizofa futhi angizobulawa yena yedwa nezingane lezi zama weingane zakhe zizongibulala ngoba sikenzeka sifike ngingedwa engekho yena esemsebenzini zikhuluma ukuthanda kwazo uma ngingaphendula nazo ziyashaya kwacaca ukuthi ngathi nje hamba kolando kwakhe ekhaya kwathi makuthiwa ekhaya kwabe kuphela kanjalo njengamanje 2008 ukhona ukuhlangana nje naye hawu uyakhuluma nje waphela ingane ihlala kuyena nje zo2 zasala naye zisanda kuhamba nje sihambe nje ngoba sengiqashile la ngakwazi ukuhlala nazo emqashweni nomsebenzi engiwenzayo uyangihambisa kakhulu kunani ingane intombazane nazo ke vele zazithanda ukuhlala naye kuyimina wayengathandi unjani ke yena ke ube right esasebenza akasekho right engasasebenzi kwaphuma imali zaphela manje ingane iphila ngani lapha nami ngiyazama ngiyahlanganisa ikhona nje eyenza beauty isiyaqashwa nje endaweni base kuthi le ncane isenza grade 12 usasencane so nje uhila kanjani from kuyo yonke lento lena nje i-trauma ukuxathwa uhila kanjani ngavela yele esontweni wavela yele esontweni ngaba nomuntu nje ongimemayo wathi nje la kuboka Jesu kuya kunantandane akunamfelokazi uyaphila nje right akunamabuye emendweni ngathola umndeni ngi-right nje yabona nje uma mfundisi wami uma nobaba nje kumina ngithi ma omama umbotho nobaba umbotho e-faith mission siyanibingelela lapho mama umbotho nobaba umbotho ngelilanga siyathemba nawe uyofika ngiyofika mina ngihambela yonke indawo mina akangikhethe emasontweni emcimbini yonke indawo ngiyofika nje ngelinye ilanga ngithi qhaza siyabonga yazi mama ukuthi ena hayi bo ngikhonta ngifuna ukuyibuza esengiyayikhohlwa kunanto ethi ukugeza umuntu uyageza kanjani ukuthi ene bumshaya unjani ugeza kanjani khona umunye engathi mangithi yazi nginenkinga ukuthi ngishiyo baba weyingane bengishiye ngithola omunye wathi kumina inkinga yakho wayengangidlulile wayengixoxela nje athi kahle kahle kuthiwa makade uhlukene nomuntu uthandana nomuntu especially masexalisini noma kanjani fanele maqeda ukuhlukana naye usithola omunye uthola imbuzi umgeze and especially mawushadile futhi ke fanele mawusuqedile konke ama divorce nani mele uthi ugeza ikhona lonto la enjalo uyakholelwa kuyona noma mhlawumbe into engenze angiyazi ke mina kuphela ngishadanga mina ngagcina yebo ngaphuma mina lapha mina yebo sesontweni mina hayi ngibuze kwabanye ukuthi anagcina kwenzakale kanjani hayi mina ngigezwe ngegazi nje angikhalela igezwa angihlabe ayikho enye inkolelo enginayo ngaphandle ukuthi uJesu uyasindisa amgcina umuntu into enkulu ke mama usamxolela nawo ubaba hayi sengamxolela siyabonga kakhulu ngoxolo siyalithanda noxolo hayi sengamxolela siyahlangana nje angibone awusawubone yebo ngiyafika ingane lapha ngipheka ubhiriyane ngulayisha esitsheni afone zenza ivideo call awu kwamnandi ukudla wakhe hey wangikhumbuza ezamzukwana bakithi futhi ke phela uklabuza kokhathomena amakhehla lapha blekesi hey blue bunch bahlali nangumama ke la usechazile-ke nizweleke nani ngokwenu uhambo lwakhe lube njani lunabumnandi bakhona kahle kahle ubumnandi eminingi la
ingoba nje kwaba sekubaba njena futhi mhlawumbe so- ubaba kabanga nalezi ayingane lezi ezingaphandle Ezazingahlangene nokuhlangana mhlawumbe nje kwakungalawuleki isimo sasingalawuleki mhlawumbe isimo. sasingalawuleki ngoba kuyimanje lezi engikhulisile ziyangithanda zithi ma ziyangivakashela zi-right Ziyakuvakashela futhi. ziyangivakashela. Okay, sibonge kakhulu mama, sibonga uphole nje futhi uxole Hayi nje. ngi-right ngixolile ngi-right kuyadluliswa uNkulunkulu usithethelela ngasikhombisa kuze kube ngasikhombisa pho thina wayesingathetheleli. Amen mama. Amen. Bafethu uhlelo uma buye emandweni lona nguphela. Bafethu ungakhohlwa ukusubscribe and like and view. Guys, uhlelo lusha lolu nginethemba lokuthi ena ninake vele ngoba ngaqashwa nini abahlali. Nisazongitshela ukuthi hayi kahle kahle phela ubhedile lana, hey phela uphaphe kakhulu. Niyangazi phela ukuthi mina ngibe ngithi ukuthi ngibe extra mase extra kakhulu ngibuyiseni. Hyperactive. Ngibuyise nithi hayi phela hayi lo akusenziwe. Kodwa ke bafethu uhlelo lona asikhali. Lana sesixoxa ngezimo ezasehlela. Nesinethemba lokuthi ke siyadlula ke entweni, sidlula ezintweni ezinzima. Yabo nje Ngoba ikhona lento ingamandla ivalelwe ngaphakathi. Nimview mabuye emendweni uphelweni uzonikeza every week ngizodeliver each and every week ngizobe ngideliver nje ngama return soldiers ukuthi asixoxele ukuthi wona abuye empini ephila. Yebo. Siyabonga ngalokho. Nibe nosuku mnandi. Bye. Bye. Is the Black Life TV?